kungekho lutho oluguqukile. Kodwa kwaMkhwanazi itshe lase liganga omunye umhlathi. Yimihlola yani le? Yisakathemba. Usushafa ngoba kuza lomfokazi ongamazi nakumazi. Ukhulumela futhi wena uyezwa? Ukhulumela futhi awungiyeke phansi. Uzwa kahle? Oh, Ngabende. Awuyeboka Mkhwanazi. Usuqedile yini wena ukulima lokuhamba nje? Hayi khona ngaqedwe wendoda. Nginenkingana nje ngiphethe. Inkinga? Aha. Usho ukuthi inkulu kangaka ukuthi usungaziyeka ukulima phansi. Hayi khona ukuthi nje ngithola incwadi evele emgungundlovu evele endodeni. Uyihlo ukuthi kufanele na kanjani lo mfokazi azofikela lapha ekhaya. Impela ngimele uyikhanda. Angazi ukuthi ngizokwenza njani. Okusho ukuthi mama kuzofanele ukuthi sihambe siyojele kaMashidi uma ngabe ngempela lo mfokazi uzolala lapha ekhaya. Ubona kanjani wedwa mama? Kengani uzizwele mntanami ukuthi kuthiwa isikwaya lo muntu. Uyothini nje impela uma sengimnika amashidi ezikhwamazi kaFlower. Phela thina sesiwajwayele ngoba impilo yethu lo. Angazi noma uzokweneliswa yini. Impela ngimele ikhanda ukuthi ngizothatha ini ngihlanganise nami. Ngaze ngavelelwa. Thoko mntana. Thatha umshayelo. Indlu le ifanele ibukeke. Futhi awubheke. Uqhaqha kabi mntana. Nalama curtains nje awubheke ukuthi kanjani. Thoko. Ngifuna uthathe lama curtains. Uthathe nayo yonke impahla yokulala. Yonke ifanele ihlanzeke. Kulungile mama. Awubheke igceke linjani. Konke lokho umsebenzi kaThemba. Noma kambe lento sengathi ukulima nje. Ukuthi awubheke. Sephansi kabi nokulima. Kuba kade ngihlushwa isikali segesi. Zengathumela edanawo. Ukuze ngiyofuna esisha. Manje lento singathi uzophazamisa. Yize ngishwe isikhathi kanti vele sesingishiyile. Yebo wona kunjalo impela. Ngoba nama ngiyazi lento ukuthi isukaphi iyapi. Izolo lokhu ngithola incwadi evele emgungundlovu. Umuntu engingamazi nengakaze ngimbone ngamehlami la. Hayi impela mkhona. Bengikhuluma nje noMantulu umngami ukuthi ngimadolonzima impela. Ukuthi ngingasuka nje ngiyomema amadodo ngomemela into emnyama kangaka. Oke nawe into ungayazi. Njengoba usho nje. Umuntu angeke akaza kwethesa icala. Kunjalo Ngabeni. Yezwa mkhona. Angithi nje sesiyobona esefikile lo mfokazi. Ngiyathokoza kakhulu ukuzwa lokho. Hayi cha nami mfowethu angihambe ngiyobona amanye amadoda. Usala kahle mnumzana. Hayi kulungile mkhona. Hayi. Oh, asazi-ke Mkhwanazi ngoba uyazibonela nawe. Hayi. Shenge. Nize bomfowethu ngiyabona nami isikhathi zibi isikhathi sokulima lezi. Aha. Oh, Mkhwanazi ngiyakuzwa. Hayi nje ke kwethu kasazi. Sibona khona.
iyazi mfowethu ukuthi isikhathi sokulima lesi ngabe ngcono nokuthi imbewu isiphansi. Manje ke futhi nize phela umuntu okuhamba lona noma singazi ukuthi ukhuluma inkulumo ethini. Nizeke madoda. Yebo baba. Hayi. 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 Bonana ndoda yamadoda. Siyabonana mkhwanazi. Ninjani kodwa mnumzane wami? Mkhwanazi siyaphila. Sibona wona phela sesishiya isikhathi sokulima. Wena ngabe usuqedile ukulima uhamhlola amasimu yasho. Awu lutho angaqedi. Ngiphethwe abafokazi njena nencwadi zabo abangibhalile insumansumane nensambatheka. Kanjani? Izolo lokhu nje ngithola incwadi ebuye emgungundlovu. Etholene mkhwanazi selifuna umuntu abahlala wavulile amehlo. Ngoba seziningi lapha ngaphandle impisi ehlala iqoqa ikhumba zezinto. Hayi, kodwa lo mnumzana ngikholwa ukuthi uze ngento enjengaleyo. Ngikholwa impela. Ubengeka mema amadoda amaningi angaka. Umeze ngobugebengu. Hayi nalelo yizwe. Kodwa singekhuluma isiqede singakumbono umfokazi. Kambe uthe ufika nini? Uthi uzofaka umgqibelo kuseni. Ngabe kwehla khona kambe ethi side? Usho njalo phela incwadi isho njalo. Cha mkhwanazi. Kulungile sizombona esifikile umfokazi lo wandile. Nathi siyathanda ukuzwa usiza afuna usiza ngalabo abantu. Kunjalo. Cha sobonana mnumzane. Sobonana mkhwanazi. Yelula mfana. Sombisi, wemphembe.
Hamba. Sathi kuyobheka mntanami ngiyolanda impahla. Thoba mntanami. Ingabe sizomuphana nje impela lo muntu abantu. Usho kanjani mama ngoba ukudla kuningi lapha ekhaya? Khona kunjalo mntanami. Kodwa uthi isikwayo siyodla umbhaqanga. Mhlawumbe ubaba uzasihlabisa. Cha mntanami. Uyihlo uzikhonze kabi izimvu zakhe. Uhlaba nje uma kunesidingo. Ukufika kwalesi sikwaye ngibona kufana kahle namalanga ubaba avame ukuhlaba ngawo. Uma kungenjalo angiboni isizathu sokuthi yini indaba sifanele ukuthi sigqigqizele silungisa lapha ekhaya. Uma kumbuze mama, mina kade ngifisa ukudla inyama. Kusho isikwaya kambe mntanami. Asethi ke asidli inyama uzothi. Ngoba uMashezi uthi lapho ayisebenza khona ebalungweni babekhona abalungu abengayidli inyama. Lesi sikwaya mama singumuntu omnyama. Ngeke nje silandule enyameni. Nayo uMashezi uthi akakaze anqomane nakho ngamehlo. Ngizoke ngikhuphukele kuMashezi ngoba phela bona bake basebenze balungu. Usho ngoba umbona yini mama? Ngibona bani? U-Aunty Mashezi. Uphi? Nangu ya ehla ngomgwaqo. Angazi noma uza lapha ekhaya yini. Hayi inkosi ngilethele uNkulunkulu lo. Ngoba phela bengithi ngizoke ngikhuphukele kuwo. Inkosi ngilethele yena. Hawu mama, nangu uyedlula. Hawu uyadlula. Awuthi ke ngimbiza. Awedlule ngapha bo. Unathi ngiyakuhlupha bo. Suka lapha wena bona mehla bukhali. Kodwa ngibone ngani ngoba bengithi ngiyaliqasha. Ngingafuni neze ukuthi ngibone ngoba ngiyazi ukuthi uzongibambezela kanti ngiyaphuthuma. Oshi. Njengani lapho ngeke ngikukhathaze khona? Ngeke ukuhluphe ngani Mashezi? Awusuke lapha Mashezi. Uphuthuma phi ke namhlanje? Wena umuntu okuphuthuma. Angenziwa izingane tata. Futhi ngakhe ngalayeka inkosi ukuthi uyiseka mfisa ekhaya lo. Hayi emsebenzini angishiye nalomfana wakhe lona onekhanda elilikhunisa nje. Musu ukudlala ngengane wena Mashezi. Umpisa ekhaya wenzeni manje? Ngidlala ngaye yini? Uthi umazi kahle nje lo mfana umpisa ekhaya. Sengathi nje ngakhe ngokeboleke yena nje isonto libe linye. Ungabhema ukholo. Manje uthi awuzungena nempela. Cha ngingeze ngangena. Ngingeze ntuli. Ngisaphuthuma kuyobhula umlilo engibasele uyena lo mfana lona umpisa ekhaya. Wenzeni? Uthi wenzeni? Lo mfana uyeka izinkomo zakhe. Bhuqa ukudla kwakandawonde. Ngoba uyazi phela lokho bafanyela lokho kuye lusele ngasemasimini bese kulibala ukubhukude emzinyatha. Futhi bheka ikhaba labantu lihleli njani wemantu. Futhi ngiyithanda neze indaba lomfana lo uphise ekhaya. Lo uthi wena. Onda laba. Sebe nekhaba elingadliwa zinkomo. Uthi uyazi ukuthi izinkomo zimbulele kanjani. Akayizwa nakuzwa akafuni lutho uvutha uthi uvutha amalanga uthi ukufuna lapho kudla kwakhe. Hawu. Ngibone kungcono ukuthi ke ngiye khona ngiyoshweleza. Ngizwe futhi ukuthi bazosenzani ngokudla kwabo. Maya abantwana. Beka Ntuli nendoda yami izihluphekela dade ingasebenzi. Sokuthi nje lapho nje iqala ukuthola umsebenzi sikuvela into enje. Manje ke angazi ukuthi thina senzani kusomandla ukuthi amashwa anjena asilandelele ngalolu hlobo. Cha, Moya wami. angizi ukubambezela. Bengithi nje ngesibonisane ngale ncwadi evela emgundlovu. Ubani ke wale ncwadi? Ungebe nkulu. Uje busodlala ngabo ngihlekisa.
Sikhona yini isibongo sakaNdelenkulu? Phinde. Angidlali ngawo. Lo mfakazi uzofika ngawo nalomgqibelo lo. Bheka ke dad uyazazela nawe ukuthi mina lokudla kwabelungu angikwazi. Uhlulwa nanguye umntanami uThoko lo. Ngoba phela bona bayafundisa esikolweni. Ungumlungu yini lo Ndebenkulu? Sazi ngani dad? Phela emadolobheni amakhulu uthi abanye abantu sebaphenduka belungu. Futhi uyabona nje ukuthi uziphethe isilungu. Ngoba phela nasencwadini yakhe ubhala ukuthi uyisikwaya. Manje ke Shezi wena njengomuntu okwasebenza kwebelungu bengithi ngizaza ngizokucela ukuthi ukuzongisiza. Namanje ufika nje bengithi ngiyakwakho. Musu kudlala ngami. Yini ke yaziwe yimina ke ntombi. Qinisile angidlali ngawe. Ubofika Mashezi. Ngizobona ngizofika. Isihlobo salapha ekhaya yini lo mfukazi? Akasona isihlobo nathi lo Ndebenkulu. Ingani yakutshela ngithi sifikelwe incwadi la. Ecela ukuthi ufuna ukuzofikela lapha ekhaya. Ukuthi ikheli negama ulithathephi ngeke ngitshele. Ngoba nalomuntu wasenyanyado athi ulithathe kuye akamusho ukuthi ngubani. Ukhuluma nawe nje usekathemba akekho. Akayanga emasimini. Uhambe tshela amadoda ngalo lo daba. Ngimbone edlula ngehashe. Ngamangala ukuthi uqhamukaphi kusesekuseni kangaka. Isikhathi sokunyela. Cha mangihamba. Mangalibali ntombi. Ngizobuya ngokubona ntombi. Buza phela Mashezi. Inkosi ngiqinisile angidlali ngawe. Ngizobona khona. Cha ngizoza ukuthi sizohlanganisa amakhanda sibonisane ukuthi singenza kanjani. Noma sekudala ngihamba nje esilungwini. Sale kahle ntombi. Sizobonana. Thamba Baba, kofanele noma kanjani namhlanje ulanda imbongolo uyivalela isipayeni zilalele khona. yebo baba Kodwa kunjani? usho ukuthi sikhona isidingo sokuthi imbongolo zilale esibayeni izamakhazi esedlulile. Ya uzuyivalelela amakhazi. Kodwa wenzela ukuthi lesicicicwe ekseni ukwazi ukuhlangabeza kahle. Kanti kufanele lando yimi yini baba? Yebo kofanele lando wena ngoba phela sekunezinsuku ezimbili impela naye emasimini. Manje ke ngisakwazi ukulahlekelwa olunye ilanga futhi. Kodwa baba yena lo muntu ngiyombona ngani? Ngoba ngimazi nakumazi. Hayi Themba, hayi ngisukazi. Ngathi uzumdala ungaka mfana usupha amabhuku amade funde college. Umtshela ukuthi angeke ubone umuntu atestimaleni. Hey, ubaba ungeza kumina amahloni manje. Hayi kulungile mfana wami hamba uyilande khona wenze ukuthi kuzobalula ukukhophela kuseni. Kulungile baba. Hayi, ungafuna kufika later. Ndodana kwambe kahle uyeka lo mkhuba wakho oshaya imbongolo.
Ukuthula okwakukhona enyanyadu kwase kuyiphupho. Ukufika kwaNdebenkulu kwaletha uhlevana, yize abaningi babengakasiboni lesi simo. KwaMkhwanazi khona kwakungobunye ngoba uMkhwanazi nomuzi wakhe base bebhekene ngesiquzamelo. uMkhwanazi yena wayenenhloso eyodwa vo, inhloso yokuthi aphathe kahle isihambeli esibaluleke kangaka ukuze phela uNdebenkulu angaphinde awothe ubomvu, ngoba wayesefuna ukuthola kahle ukuthi mbala uNdebenkulu yini lena emsusekela kubo yamletha lapha enyanyana. Yiwo lowo mqondo owawubusa uMkhwanazi. Ukuthanzela Ndulekeziwe. Hayi, uNdebenkulu estation. That's right. Absolute. Imina lomfunayo. Yes. Mkhwanazi sizo. Angithi Mkhwanazi wena. Yebo ngiyena, kodwa kunjengoba ngicabanga. Yes. Kunjengoba ngicabanga. Ninjani Mkhwanazi? siyaphila mnumzane. Siyabonga. Mkhwanazi. Impahla yiyo lena kuphela mnumzane. Yes. Iya le Mkhwanazi iphelele. Phela mina ngihambisa kanina, mina ngihamba liqhiqhinyile. Kanti liyamuka? No. Sengihamba mnumzane.
Yes, mkhonazi. Zakuhleke mnumzane kwesivakashele kunomuzi wakithi. Ngabe ngiyajabula mkhonazi ukuthi-ke ngithola isikhathi sokuthi ngivakashele lapha ngomdlo kwenu. Le ndawo bengizwa ngendaba. Yes. Kodwa namhlanje ngithole ukuyibona. Nakho-ke mkhonazi ngingasho ngithi-ke nginenhlanhla ukuvakashela umuntu onjengami. Angijwayele neze mina ukuhamba ngivakashela lezi ndawo ezincane nje. Cha, angijwayele neze mkhonazi. Sihlala khona lapha enyanyathu mnumzane. Oh yes, ngiyabona mkhonazi. Okusempeleni inyanyathu bengicabanga ukuthi indawo phambili kakhulu, enkulu kakhulu ngokuzwa kwami uma bexoxa bayaziyo. Kodwa mkhonazi sengethusa la isiteshi nje lesi. Mkhonazi angangabona namizi nje kanti kukuphi enyanyathu? Umuzi wakithi awubonakali nxa silapha. Usethisayidi lapha. Oh yeah. Inyanyathu soze siyibona uma sesize sadlula kwaNtaliyana. Oh yes. Yabona-ke mkhonazi, njengoba ngisho nje, angivamisile ngempela ukuvakashela indawo lezi eziningi zasemaphandleni ezingasho lutho. Uyabona ngingumuntu ohlala ebambeke kakhulu. I'm normally very busy. Yes. Yikho lokho engikusho mnumzane ukuthi nathi ajabula ke sanjele ngumuntu omkhulu njengawe. Akazosivakashela kuwa amaphandla lana kithi. Ngabe umnumzane umsebenzi wakhe yini? Hawu, mkhonazi. Kanti amaphephandaba aphambili anofundini. Awu man wafunda mkhonazi. Akufanele ngibuze lo mbuzo. Anyway, mkhonazi ngizokutshela nje ukuthi mina ngiyakusho ukuthi ngumuntu osebenzayo. No, you can't say that. Ngoba angisebenzeli umlungu. Angiqashwe umlungu. Umzane ngabe wenzani pho? Mkhonazi, ngizimele mina. Ngingumuntu ozimele kuphela. Yes. Futhi ke mkhonazi into eyenza ukuthi ngibe nempumelelo ngisekwe imfundo yami ephakeme. Yes. Nanti ikalishi lapho ngimise khona mnumzane. Mkhonazi, you must be joking. Ngizogibela amakalishi lapha mkhonazi. Apha amabhasi mkhonazi. Asinawo amabhasi lapha mnumzane. Sokuyangikhanyela mkhonazi ukuthi yini indaba abantu basemadolobheni bangafuni ukuza endaweni ezisemaphandleni njengale. Yes, kusekuyangikhanyela, kumkhanyela kahle. Now I know. Kubangelwa yini baba ngathanda ukuza lapho mnumzane? Mkhonazi, besaba zona lezi inqola lezi. Yes. Cha mnumzane, asizukuhamba ngenqola, sizohamba ngekalishi. Mkhonazi kuyafana nje. Kuyafana, yini mahluko? Uyabona mkhonazi? Kithina abantu basemadolobheni amakhulu. Inqola nalokho kuyafana nje. Akwenza mahluko. Yes. Makes no difference. Lapha kwelakithi enyanyathu sihamba ngawo amakalishi. Asibona abantu abanezimali eziningi. Asibona abantu abacebile. Mhlawumbe nina lena kwelakini emgungundlovu ngabantu abacebile. Thina siyahlupheka lapha. Amakalishi yiwe sihamba ngawo futhi yona nje lesheshiselayo. Oh yes, mkhonazi. Akudingekile ubusangitshela. Ngiyabona ukuthi ngiyahlupheka. You are poor. Akudingekile neze ubusangitshela. Ngiyakubona lapho. Kanti-ke abahamba ngamakalishi bangcono ngoba iningi labantu lapha enyanyathu basihambela phansi. Mkhonazi, bengakaze kufike emcabangweni wami ukuthi-ke kanti le ndawo isephansi kangaka. Oh no, bengakaze kufike. What a shame. Okusho ukuthi umnumzane lena kwela kube emgungundlovu ejwayele ukuhamba ngani? Uyabona ukuba bengazi mkhonazi. Ngempela ngabe ngizifikele ngemoto yami. My own bloody car. Yes. Ngemoto? Uyabona mkhonazi. Bengazi ngicabange ukuthi indawo enjengalena ukuhlala ukukhulunywa ngawo kahle kangaka. Indawo okusahanjwa kuyona ngey'nqola. This funny thing lezi. Ngiyamangala impela mkhonazi. Yes, ngiyamangala ukuthi-ke lapha abantu bakhona abakazi ngisho nelilodwa ibhasi leli. What a disappointment. Umzane unemoto. Anginamoto. Nginezimoto.
Isimkhonazi angithandi ukuthi ngilongihlushwa unkosikazi njalo. No, angithandi. Njengomuntu ke ophapheme, umuntu osentweni eziningi, unkosikazi wami akahlali phansi Mkhonazi. Akanasinqa impela. Not once lapha ehlala khona phansi. Yabona mafuna ukuhamba nje Mkhonazi, uthatha imoto uhambe. Nami mangifuna ukuhamba ngithatha imoto ngihambe. Yabona uhlupho lento ukuthi mangabe ngizohamba njalo kufanele bese ngilinda unkosikazi nemoto. Uhlupho impela. Yabona ke Mkhonazi, ngisho ukungazi nje kuphela. Ukuba bengazi bengangihlupho neze Mkhonazi ngizwa kahle. Bengizozifikela ngemoto yami. Kodwa manje abheke sengizogibela izinqola. Yengizwa mfana. Ngithi uyangizwa na mfana mangikhuluma nawe? Iportment lemali leli. Yabona iportment mfana ngalikhokhela opondo abali10 akulona iportment elinganetha kanye leli libe yiphalishi. Ngizwa kahle? Ngakho ke nginendaba. Noma ngathukuthela ngoba ngiyakubona sengathi usathukuthela ubuyisa nezinhlonzana. Akuthi shulo kokumina. Akuthi shuneze. Hey. Mkhonazi. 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 Hey. Mkhonazi. Sesifikile ekhaya mnumzane. Siyehla. Themba, wenzani cishe ubulala umuntu? Cha bomama kumina engimisile. Indebe enkulu lona ubehla ngapha nami ngehla ngapha. Kwase Ngiyabona ukuthi kuthe ngenkathi ethehla kwagaqela isikhathulo sakhe. hawu Themba kunjalo? Kodwa mama sengaze nguyisa umuntu ngamabomi yini. Yabona nkosikazi, angithi inkosikazi la ekhaya engikhuluma nayo. Yebo mina. Bekusashawe inkosikazi. Ngisho ukuthi iyo lento bengisho endleleni. Yabona nkosikazi, ngishilo kule ndodana yakho. Angithi indodana yakho hambele nkosikazi? Yebo indodana yami. Oh yes. Kunyawo ngicabanga. Yabona nkosikazi? Ngishilo lapha kule ndodana yakho ukuthi uba bengazi ngabe ngizifikele ngeyami imoto. Yes, ngeyami imoto. Ngiyezwa mnumzane futhi ngilalele. Ubheke nje lapho nginjalo. Xola mnumzane ingozi. Yabona nkosikazi? Mina ngizazana nabelungu abakhulu. Futhi ngiyabhalelana nabo. Uma bengibhalela abalenzi neze iphutha lokuthi bashiye lesikwaya emva kwegama lami. Kuzwa kahle lonke nkosikazi? Kodwa ke bese nina nizongigibelisa kulezi zinto lezi, kulezi nqola zenu. Into ephosisakele kakhulu leyo nkosikazi, iphutha elikhulu kabi lelo. Abantu abefani, people are not same. Impela mnumzane abantu abafani. Oh, kanti ngizwe kahle.
bengithi mhlambe ngiyaphambanisa ingabe ukuthi isikwaya lokhu kusho ukuthini ke ntombi phela thina asizazi lezi zinto singabantu basemaphandleni. Yes, sengikubonile lokho. Absolute. Uqoleke uma sehluleka ukulibiza kahle leli gama lakho bizwa ngalo. Kalishi lona uzolejwayela nje futhi ulithanda. Ini mina ngijwayele lento leli bhokisi leli. Nkosikazi, uyangethuka? Mnumzane, ukuthi nje mhlawumbe uyoshesha uhambe. Ukuba ubuzohlala insukwana, impela bekuyothi uhambe uselejwayele. Nkosikazi iya kwamkhanazi. Ngiyabona ukuthi le ngqondo yakho yokudala njengoba ngibona sakufundala nje. Asakuvumeli ukuba uthole izinto kalula. You're stupid now. Awusatholi kahle la. Hawu. Kanti unani lo mfokazi? Ungathi yini ukhuluma kanjena kimina? Yeyenu yabantu nangizisa kodwa. Yini yona lena Ntombi kaThemba? Kahle mama, kahle. Suka wena Themba. Ngibe kahle yini lo mfokazi ngichapha ngenhlamba. Ubangela ngiqede njalo mama. Ngikuyeka uqede usho ngiyethuka. Nkosikazi, kahle ngiqede ukukhuluma. Uyabona lapho engivela khona ezindaweni eziphakeme kakhulu. Uma ngikhuluma abangiphazamisi, ngisho nabelungu abamhlophe bayathula. Angijwayele neze nkosikazi ukuthi la ngikhuluma ngilo ngiphazanyiswa. Kodwa ke uyabona ukuthi mhlawumbe kwenziwa ukuthi abantu basemaphandleni bakayijwayeli inkambiso yempucuko. Yeyeni! Kwaze wasikholisa Themba wasilethela isicwicwi. Ingabe ukuphi wayise kaThemba ukuzongibonisa umhlola? Abhanya nkosikazi siphoqsami. Asibheke bese sinjalo uthule lasemaphandleni ngoleya kwakho. Lesi sigqoko nkosikazi awukwazi usibone nawe sibheke bheka. Look bheka awusazi isigqoko kwazi usibone. Ngakhokha ompondo abahlanu phansi ngalesisigqoko nkosikazi. Yes, ompondo abahlanu. Akhona yedwa naso lapho. Ngineqiniso lalokho ngisho nabelungu balapha impela mabekhona. Yes, £5 cash. Obheka lezi ngubo zami ke. Obheka leli bhuluko lami liselinjalo. Yalibona nkosikazi? Yalibona? Malini ngayikhokhela lezi ngubo kusalwazi? Ngitshela nkosikazi malini? You tell me. Yibihlola kadade yini le? Kunani kanti lo mfokazi kandidebeningi? Uwiswa umuntu lokhu uzuwena. Wenzani nje impela? Ungisolelani nje? Wenzani ukungigilela izigi lilanga libalele? Themba, leyo mpahla oyihlisayo iyaphi? Uyihlisa leyo mpahla cabanga ukuthi lo mfazi angabe uyangena kulo wami umuzi. Ngaphuka ngifile. Hayi kulo wami umuzi. Mthuthe ngalo ubhokisi lelo ngoba phela kuyikalishi ibhokisi. Mthuthe ngalo. Umbukise ePhiside lapho evela khona. Ngeke angene nje kulo muzi wami. Ngibona kugangelwa abafokazi mina, imihlola yini le? Mama sengiyamhambisa noba bengasambonanga yini. Uyihlo uzobona ukuthini ngiyabuza. Mthuthe ngalo lelo bhokisi. Akahlale lapho phandle ke nalo mithwadlana yakhe. Athi ngambona uyihlo umhambise. Akalokuthi nje angene kulo wami umuzi. Kahle kumvukela ngolaka nkosikazi. Mina ngelwi nawe. Noma sengixasha sengize ngangena nje mabaleni akho. Bengingakalwi mina nkosikazi. Bengisakutshela nje. Ngikubonisa ukuthi ngilimela kanjani. Ngikutshela nangesikhundla sami esiphakeme. Ngoba phela awunakungazi nkosikazi uma ngingazange ngichasise kahle ukuthi ngingubani nebanga lami. Lapho nginandebani namabanga akho. Ngenisa Themba. Asazi ke ukuthi sizohlala phi lesi sicicicwe. Ngoba phela thina singabantu abampofu. Asinazo izimoto, sihamba ngamabhokisi. Asinamqoko zopondo abahlanu. Futhi bengingazi besingazi nje impela nokuthi sizelwa ngumlungu. Ukube besingasoza samvumela lo mfokazi kuba azofikela lapho. Futhi ukuthi angimxoshe. Nkosikazi, ungakhathazeki ukuthi ngizohlala phi? Cha, ungakhathazeki nempela. Ngizohlala nje khona la nkosikazi. No problem. Phela nkosikazi, ubukhulu yibo kanye lobo bokuthi umuntu akwazi ukuzehlisa. Yes, yibo lobo absolute. Kodwa ke nkosikazi akusho ukuthi nje mawukutshela ngami nje ingoba ngiyazikhokhomeza, ngiyaziphakamisa. No, ngoba ngiyathola ukuthi lapha olimini lwakho nkosikazi wena ubona sengathi ngumuntu oziphakamisayo, ozikhokhomezayo.
No, you are wrong, nkosikazi. Angiziphakamisi ngoba vele ngiphakeme. Ngakho ke singaxatshaniswa iloko, nkosikazi. The thing is, bengikutshela nje ngami, ngikuchazela ngamabanga ami nangesikhundla sami njengomuntu ongamazi uqabukayo, ngibona? Nkosikazi ke ngingagcizelela nje ngithi, uyabona lapho ngivela khona, bangakutshela ngiqinisile. Abelungu abakhulu kakhulu uma bengibhalela abalenzi neze iphutha lokushiya elesikwaya emva kwegama lami